Ethi sisezulwini. Abafana sebedlala ngaye. Awu, ngiyazwezulu. Siyacela ngiyazwezulu sipho ukuphila. Nemikhuhlane lengaka sicela uyiqede. Iphele. Futhi ke wena wangeke ungayiqedi shembo ingcwele. Wawesaba ngesimo sasemhlabeni sawuhulumeni. Nawo uncenga ukuthi cha ngaphula ngihambisana nawo uhulumeni kodwa kwahambisana naye ngoba kwathi noma sokuvaliwe sokuthiwa kuvalwa amasonto kungasontwa wathi wena cha awuvali abasontele emakhaya. Sasontele emakhaya nje. Asazi wena wangasonta ekhaya. Uthi wawusosonta kuphi? Kusho ukuthi wayeka ukusonta. Ngoba ngisasonta. Thixo wami dwala lami wena ungikhona wami wena ungikhona. Wayengenandawo uthi uzolalaphi. Wazwalala lapha ngezansi phansi kwesundu uthi khona lapho ubuyele khona lapha. Uma wehla ngezansi uyayibona loo ndawo. Isibhalwe bona obaba mkhulu apha ekelala khona. Engenayo indawo uzolalaphi. Ehamba ngey'nyawo zingekho iy'moto njengoba sesiney'moto nje manje. Lo muntu onjalo uthini wena ngaye? Njengoba lunyazi lwezulu luhamba izwe elingaka nje luhambe emkhondweni kababa mkhulu. Luhambe ey'nyaweni zakhe la ihamba khona. Ngike ngafika ngapha enyakatho ngangiye khona nami emhlanganweni ngibuka amahlathi mina ngihambe ngibuka amahlathi nje kodwa uShembe ehamba lapho kulamahlathi angaka wayehamba ngani? Ehamba ngenyawo. Enganamuntu omunye. Bathi abanye bethu bamphelekezela laba sebaphendulile behamba naye ehamba la ehamba nabo bahamba bahamba bathi hayi cha Shembe ngeke siyimbele lento thina. Baphenduka babuya bamshiya bathi hayi hamba wedwa. Wawuvele ufike wedwa. Babuyele emuva. Bamyeka wahamba. Wathi angibuyele emuva mina ngiyaphambili ngiyofuna abantwana bakaNkulunkulu. Njengoba sikhona nje singaka. Asazi kuwena. Kuthiwa nawe uzohamba uphindele emuva futhi. Awufiki wamuntu kodwa lonyazi lusho njalo. Luthi angivimbi muntu. Njengoba silapha nje luthi hayi mawubona kodwa kusalunga. Hamba phindele emuva. Uyazi uNkulunkulu bayinto eyodwa. Ngikhumbula uthungo la. Lwathi uthungo alivumba singene ezulwini. Lithi asivumba singene ezulwini. Losishaya ngemvubu. Lufike lwathini unyazi? Yikho ngithi bayinto eyodwa. Luthi unyazi ngeke mina nishaye ngemvubu. Ngizoliyeka nikhona lapha nihlunge khona. Lizohlunga khona bhasobhana. Bhasobhana ngempela ungahlungeki. Njengoba kwenzeka zonke lezi zinto lezi nje. So thiwa sengasakuboni wethu ushonile. Asithandazeni bangcwele benkosi, silulandele unyazi. Sinawe Shembo ingcwele. Kodwa uke wakhuluma ngithi wayeyaphi wayeyaphi Cape Town. Konje wayeyaphi? Ethi ningilahlile. Ngihambe ngedwa. Ushonini? eMozambique. Wathi ningilahlile ngihambe ngedwa kodwa ngithi nihamba nawe. Usithethelele Nkosi yamakhosi. Singabakho noma kunjani. Kushuthi kwase kuthenje kancane sasala. Sithi usithethelele kuleyo ndawo. Wena umgezi wabantu sigeze baba. Vele uyabageza ke vele. Ofika kuwena ufuka umgeze. Hey bangcwele umqalo wendlela efika la lo muzi wawungekho la. Wawula ngezansi. Bahlala bekhuluma abanye ngawo. Wawula ngezansi. Hey uShembe uNkulunkulu. Indlu ayekhelwe ngayo kwakuyindlu amasoyi angazi noma amasoyi bayawazi nabantu. Amasoyi la ehlatshwa ngesipedi. Aphume nini nenhlabathi notshani. Abesebekwa ahambe kanje ubona le lokhu logange ngwemikulo. Luphela indlu. Wayelala lapho kuleyo ndawo. Kusuke emuva nje kwase kukhushuka sokuzala. Njengoba umuntu okhuphukulela waletha lapha kwase kuwubaba ozalayo. Hey babhukulile lo baba ngiyacela inthethelelo bonke baba Shembe Ngcwele. Obaba babesebenza la. Noma kwakuhluthuhluthu kodwa basebenza ngoba nakho umsebenzi wabo ukhona. Wayekhona amadoda ayilapha obaba uDladla ubaba wakithi uButhelezi noSibiya ke lo bekhona noSibiya phela kodwa ngazi baselengihleka ngithi babekhona lo ndwandwe ababekhona kodwa ke ngisho ukuthi ke hey kwakwekusuka ibhengu Kwabe kusuka ibhengu bhengu njengoba ngathi nje ngiyehla nje esho la engikhumbuza nje uNtombela. Kwabe kusuka ibhengu bhengu la. Lo mnyakukhomba omunye esweni omkhomba omunye esweni. Kuya le kubangwa lo muzi. Lona uNkulunkulu ake ubethele ungayindawo. Wahamba umuntu ohambayo. Ngike ngakusho lokhu ukuthi lapha amasonto akabamba amabili la. Elinye isonto ekuseni, elinye isonto emini. La sengimdadlanyana khona ngoba kodwa ngangimncane angazi uNkulunkulu wayengithathani. Ngangimncane kodwa ngiyibuka zonke lezi zinto. Lisonto emini, elinye isonto ekuseni. Kodwa uNkulunkulu wakuqoqa konke lokho. Wakuchitha. Kwaphela njengoba nibona nihleli kahle nje. Ngezwa la ngapha kwa koduma besabe bekhuluma into enjengaleyo. Bethi amasonto azayo amabili. Angibezwa bekhuluma. Okusho ukuthi uShembe ngempela uwumuntu obangwayo. Kodwa phela asimbangi impela. Asimbangeni impela. Shembe ingcwele Ngiyacela mina sengathi ungasipha ukuphila. Nabantwana bethu babone ukuthi senzani. Kungasali kodwa lapha ekhaya ngeke ngithandaze ngithi kodwa Shembe lo mzi wakho uyokwenza njani mase singasekho. Ngoba nemikhuhlane nathi ibhokile iyasithatha. Cha iyasithatha. Kodwa ke mina hayi angikaguli mina. Angikaguli kuthela lo mkhuhlane omkhulu Nangu uNtombela wagula lapha ebuhleni kwathiwa Ntombela hamba ekhaya wanqaba wathi ngizofela la. Lwathi unyazi cha bo hamba ekhaya uyofela ey'nganeni zakho wathi ngizofela la. Kodwa wagcina ehambile. Kodwa uNkulunkulu wamsiza unyazi wezulu lamphilisa nangikhona. Pho Nathi asiphile nyazi lwezulu. Ngithi bantwana benkosi le ndawo le wayilanda inkosi uSolomon ebona ubungcwele bakho ekulande kwelaseNanda wabona ukuthi hawu lo muntu uyingcwele lo muntu angimlandise la lithi igama lakhe akeze la azokwakha isibhedlela la. Isibhedlela nje lesi. Yiso lesi esakhiwe lapha. Wathi uma ngabe sehluleke kodokotela, hluleke indawo, wathi cha sengoba letha lapha abantwana basendlunkulu. Akungaphelile shebo ingcwele. Noma bangahlatshwa ngameva ngiye ngizwe bekhala bethi kunameva la eh ameva akhipha izono lezi zakho. Iyahlatshwa ngani thina? Ngona kusikhona. Akhipha izono. Woza kuzophuma izono la. Ubushozi. Awamhlabelelele. Kungani? Hlabelela. Kungani bantu lonke? Woza nalo. Woza nalo. Woza la, woza. Ngiyalifuna. Woza la ngoba ngiyalifuna phela. Nalaba kufana laba sebanqume intambo ngazi intambo bayinqumela. Aningayinqumi intambo sibezinde. Nisho sinikele bakithi sibezinde lezi ntambo. Kanti sisenzani kanti? Sibulawa umcimbi wawukuphi? Hayi uyabona ke manje ke siyayona ke lento. Akubajazwa Akubajazwa Awokukhulu Khulu kangaka Akubajazwa Akubajazwa. Ngiyayincengela njalo kuwe. Ngincengela kuwe Shozi. Ukuba ungithande. Sithandane. Balisho njalo ivesi bantwana benkosi. Lithi kungathi ngalibabaze ligama. Kodwa yini kodwa kithi? Ngoba uShembe uyasebenza. Uvusa abantu abafile. Ubuyisa ngisho abangasekho sebalahleka. Uyababuyisa. Ngisho idumbe engaseke ngasazi ukuthi washonaphi kodwa bavela kuyena. Ngikhumbula ngelanga kwakufike kusewuthungu la. Kwafika ingane lapha eyayingakhulumi. Eyayingakwazi ukukhuluma. Kwase kufike ngahambi. Wasethi babeke indaba. Wakhuluma nabantu abasezulwini. Behleli lapho. Kwathi emva kwesikhathi yasisukuma le engakwazi ukukhuluma ukuhamba. Yasithi cha cha yakhwela phe kwaleya engakhulumi. Ithi msuseni nangu phe kwami. Umuphi ongakhulumi? Okwenziwe ubani lokho? Kwakukhona la. Kwakukhona la. Ngithi kungani ke pho singalibabazeli igama bangcwele benkosi. Asikahlehli. Asiye phambili bangcwele. Ungabusahlehla. Hey mina azange ngihlehle ngiyakhumbula zonke into ezibuyayo. Njengoba sokuhlala unyazi lwezulu nje. Kwathi sokumabhidi la bayazi omama ngabasha ku-14 la. Ngabatshela ukuthi bomama sengiyahamba mina ngiyale eGospel. Ngathi angazi-ke ngishiya nina kodwa mina sengiyakhona. Ngathi uma ngifika lapha ya abantu bakhuza ingcwele kimi namanje angiyikhohlwa leyo nto. Ngathi mangiqhamuka bakhuza ingcwele bathi hawu kanti uyingcwele likhona ilinda. Ilapho engabona khona ukuthi hawu kanti abantu balithanda ilinda. Bengazi impela ukuthi abantu balithanda ilinda. Lithandeni kakhulu bantwana benkosi. Angazi Shembe engcwele ngangiba yidliwana ngoba nokweluleka Ilule kakhulu kuyangehlula. Ngile ndoda nje ehlahle esheshe ihlehle. Ilokho okungihluphayo. Engithi baba ngiyacela ngiyathandaza Nkosi yamakhosi ungalikhohlwa ilinda lakho. Nami ngithandaza bangithandaza emthandazweni wami ngisho njalo ukuthi khumbula ilinda. Ungalibali. Basebenza abantwana bakho baba. Baswela wona amandla babhunkula Shembe ingcwele. Engicela uba ubaphe amandla uba lo muzi bawusebenze. Noma ubona Shembe ingcwele kungalungi lapho kungalunge khona kodwa bazama uyobuya ngelinye ilanga sekulungile. Bayabhunkula impela bona Nkosi yami bonke akekho ungasukumi. Ngisisosha siyasukuma sinikele. Anginandaba nalo onganikele wakhe lokho. Ukuthi wakho umnikelo ushonaphi. Ngokwakho lokho. Nonja sekushilo unyazi futhi. Lathi umuntu ningamphoqi. Mayengafuni le myekeni. Uyazi la isebenzela khona. Ngithi abantu bakho basebenza bacela isibusiso Shembo ingcwele. Bonke lokubonayo okuficayo bacela isibusiso. Nezingane zakho lezi zonke ezikhona la lapha ziyasebenza zithi cha ngeke sisale elinda utonga. Siyasebenza. Ngithe baba ngimfishane mina nasekuphi nje basebeyangazi la emasontweni engihamba khona. Uthi uma ufike lokho ebajabula bajabula ukuthi azosheshe siphume. Ngempela ngisheshe ngibakhiphe. Wathi omunye ngapha ngifike ngapha mawuya ngasemaphophoma kwelinye ithempeli. Wathi umshumelo uyabona usuzobona abantu lapho wena. Usiyabakhipha sebahamba bohlala lapha emathilungu. Ngathi mina cha kulungile phela. Bawuzama impilo la khona yokudla. Ngoba ngiyashesha impela mangifike la ikhona ngiyashesha. Ngilikhiphe iso. Afunakali bakithi umuntu azathi angisayi lapha. Njengaleli sonto esathola ngapha sisakhanasi isitesi. Angikhohlwa. Ngapha eNewcastle. Angihamba noSeme. Ngemoto. Baqhama hawu sebebiza leli gama seba ngithalona. Bathi hawu nangimathalente. Nangimathalente. Sisemotweni, sebema mabema lapha, bathi niyaphi? Sithi thina siya ngapha kwelinye ithempele, ngapha kuqoqwa abantu khona ngoba kwakho isitezi elinde. Bathi hawu, ngeke sasala, asiye, sesiyayeka le kwankozo kayiphumi. Hawu, ngithi mina le nkonzo kayiphumi igama lethempeli. Bathi cha, inkonzo yakhona ayiphumi, nawe kuzoba inkonzo kayiphumi nawe. Baba, Nkosi yamakhosi, abantwana bakho, mningi umsebenzi wakho, Shembe ingcwele, ozowenza. Afuneka abantu basale, Nkosi yami, bengaselunde ukuba usebenze ngabo, ngoba wena uze kuthina, thina abantu bakho. Nkosi yamakhosi, sengehlela ngezansi, sengibiza isithuthi sokuhlala. Amen. Amazwi amnandi sothiwa umfundisi wenkosi, inkosi izibusiso. Sizoba inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sama-215, 215. Sicela umvangeli uMkhwanazi wakhona lapha ekhaya sihola lesihlabelelo, inkosi imbusise. Nkosi usuphama abangcwele. Insasi enomlando evunywa abasezulwini vangeli elagudla iy'ntaba zakwaCeza elaliyophundula umuntu eboneni ebelingaziziba zasekulahlweni ujwabulu wangamethando benyathela ngamazembe ezulu ovimbela abantu besasemhlabeni wanyathela ngelasentabazwe beyokhongela ubungcwele Umagquma namathafa asemngcweleni afika luzudu ngolukabhombela isitima lasamampondo ithole lafohla imvalo ebevale emasangweni elalizwisi lombiza bethu uyagobhosa njengamanzi othukela ubengenakuvinjelwa undaba ezehle ntabazwe zehle zajula zehlele emakhosini emthandeni kwamaphumulo zathi mazikweliphezulu zabantu emvunge zavungazela Kuyawamangala amadoda amangale kumaqhamuka nomlungu usatsheni wahloko. Wavula iBhayibheli lavuma, wavula iTestamente lavuma. Wethu noqandela uyazi ngokwakhe nomlethi kaMadinana zonke izizwe zithulele. Sidlwangu dlwangu dobomana nkomuza kwaphukupho. Kwezakithi kwesikanyathikazi umlamlankunzi engabe yeke zabulalana inkunzi luphondo luni. Hlabezinye ematshwebeni ugebhumbana phansi kwalasemzumbe lethe ezinye bafika babikelana ngakankalokazi bethi ijubo eliphakade leqa amaguma namathaba wayengefakazela ibeni usigebenga khambula ube njengomfunzana ethi ifakazelwa amakhosi akwadlamini umdibaniso bazwile udumo oluphakade lukabhombela unyathela bemphika kanti ubezofakaza ngomngcwele kwelaseBhorazini usitimela sama lapho ngamanga khona itimela ngabe sezwa ngotokoloshokola semzimkhulu ethi indabankulu isekuphakameni kwethu kusitha kwenyanga sezulwini bekuzositha abasemhlabeni udumo oluphakade leqamaguma namachapha ngobhembela beliyofungela ngolangaphuma sikotheni abalotshali abangula Usanda sinemsebenzi njengelanga inguku mahlombe ngogungu ubala isihlahla sonke besingahlalwa nyoni. Sasehlelwa ngezezulu kuphela incidi incidi egidi sekade kwasabegidisa. Ophuhla phasi ophuhla emzini umakhosi ekuphakameni. Umhawuphala labosinda basengozini. Uma nesithebeni abenze ngensonyama ubhekwa afika ngakwelaseCharles Valley. Babebhekwa ngabansundu nabamhlophe. Ivangeli lokusanokuhlwa beliyofungela ngenyanga sezulwini. Umkhonto abazwe amazulu nobazwe ngonhliziyo nosokhamzela. Basebethuku sebethukusela indungajama benosenza ngakhona. Kuthe kulabafosi namadoda abehlala etekulena ndebhamba abethime kwabusa nyanga sezulwini. Bahlathela abafuna izazi ezazi umuthi kwelasenyakatho. Umuthi kawusebenzanga lutho usodida sodida imali ukuphindelela. Odida izazi zasenanda. Induku amadide befihle emzini amakhosi engazivele. Ithe ujabula ukunyathela ukuphindelela emzini wamakhosi engqazivele. Ebisibonakala embeka amakhosi kwelasemaqadini. Wayengafakaza usilwane inkosi kwabangcwebe emaqadini ethi uluzwile enhla komuzi udumo lenyanga sezulwini. Iy'nyawo zenyanga sezulwini beziyofakazela ubhombela. Bengayifakaza udaba ekelibe lethu uluzwile udumo lenyanga sezulwini. Inkosi enyathela beyiphika bethi umthetho ohlaba usumdala kanti eminye ihlaba isamila. Ufunge ngothingo lenkosazana usefo sasezulwini esibasefo esibawele kwambili ukhipha amakhafilithi omkhipha oduko nakumnawa benkantolo lesula icala lingenamthelela inkosi efungisiwe ushiya lo mhlaba athi hlazana ngushiya lo mhlaba noyikhotha imbenge yomile uyofisa nongimbe libe kwatela ingcwele eqhaqhele emazulwini inabele kwezimuka zanabele zayitshakadela okonkonyana ulucezile ubisi lukanina lendaba esezongedoshaba likandaba ezithuma phole kungcobe ngalibangasana bemela loto ngesandla ntendela bindo isidoda kwelishisa abaxovi balo bekhebezwa lesesandleni omkhabakhabe ephindele ngimabopho afinde inhliziyo ophakele nabamzonda bequbisa ibhadana lihlalo sasezulu bedlala ngegeja ezulu bethi banyonyisa bemamba iqhoba zamaqanda iphusha zalalisa indaba emaphepheni baxamba busekweneni bebengasuthi izilapho ngolufele ebumnyameni Ikhakha sinibuka noma sanusabona ngenyongo siquze singadli inselo zamuntu. Inkosi abayibizethe ebhena ikhothi kwadideka amajaja jaja wona. Thixo zona tandebuka beze ngezebula zonazi zimalanda zimhlophe. Emkhumbi yasemtateni yaswela ukutatanyiswa ingaxuxela amagwaba abexhobana phesha kwelasemelika ijawa Obama into abantu abamnyama. Indidandidandi abadida basemhlabeni abakwazi ukubona inyozi malivele ezulwini. Badlala nyona jingole. Amakhosazana ayavula onyazi bathi ufele kuvuka bavukwe sififaneni amaqhubu. Ondlelanyana onyanga sezulwini ayavula onyazi babathi ufele kuvuka bavukwe sififaneni amaqhubu. Umenza kanjani wazenza loshintsha isivivane amanqina mgaqo ephusha zasemhlabeni efike zantingasha ebezingasibani isivivane sasezulwini ndabefike efaka zimfokamshukwa ethi udumo oluphakathi uluzule abeliyobeka isivivane udumo lwasezulwini liyabahlula abasemhlabeni ngoba unyathela bemphika inkosi enyathele kwadamukusa kwaphinde kwahle kwadamukusa inyandebeli lehlozini unogudu bebika isivakashi ethi liyezunya lasezulwini hlela nto abangaphesheya bayingabe uzobika uthi ngigezisisile saba sesiqalekisweni nangumkhona isilo samabandlelekweni esikhona savuma abafakazi umntana ka-15 undaba ka-55 ethi ixesha amabhombela esibona enyazini silo samabandla esimcela uzamcelo zamcela bagqule ekhokheni esibasasendlunkulu abathi ngena unyezi wabusa uhlumita abalalisa amaqhubuleko zengene ezimigewu ebezuluma inkosi uthimba vele amagcina asemhleni besebephenduka inkonovu abewesheza wethembe unkulu zikagedleza esekumana amatsha ngoba wasezulwini abazange phesheya emawezulu esekumana amatsha ngoba wasezulwini untaba ziwoguqe esekumana amatsha ngoba wasezulwini nontaba zikadini ikhulu esekumana amatsha ngoba wasezulwini abaqaqwazi uyathilithika esekumana amatsha ngoba wasezulwini abazasosuthu esekumana amatsha ngoba wasezulwini abazikadini ikhulu esekumana amatsha Okungasezulwini sasezulwini fika bamvuma athi ngaselinda ntongo ubungemncinyane emlandweni akudumo leqamagquma namathafa obhabhadiswa amakhosi ezizwe awagumede kwamakhasa bathi abamdlula eqambela isigodo bathi kwaduka emini bathi bakamduka bamzwanga ngendaba bamzwe ngodumo bathi bakanimela bamzwanga ngendaba bamzwe ngodumo umphetha gqizama ugqankundla mquba abathi bembali izobaqhothisa inzokanzokunzoka ikesikesi ensimbi umkhipho wensikazi wezempepho abathi bengaduna ebenyathela kwabasezulwini kuqabadela shone phansi izizwe usalo lakho udumo kume wena njalo nyalo wasezulwini zonke izizwe.